Isiminya sakho sixelile usukela esizukulwaneni kuya kwesine unguNkulunkulu ongunaphakade. Siyabonga Baba, siyabonga Emmanuel, wena owakhayo phakathi komuntu. Sikunika udumo. Sanibona bathandekayo. Hallelujah. Hallelujah. Ungane kakhulu engizokwenza nabazalwane. uDavid uthi akusekho khona ukuwelela ohluphekayo. Sikhuluma abazalwane kule ndawo ngamandla obungcwele. Wakhulunywa ngokuthi kahle kahle ubungcwele buyi-protection kuwe, ngoba yibo obenza uye ngesibili. Namhlanje busuku bazalwane ngifisa sikhulume ngezinhlobo ezimbili zabantu. Ngiphephele isinqeko senkosi zishumayele, ivoice ayikho. Kodwa kukhona umuntu obizwa ngokuthi olungileyo. Bese kuba khona umuntu iBhayibheli elimbiza ngokuthi ongalungile. iBhayibheli lithi ungafunda incwadi yabaseRoma uzothola into ethi umuntu ulungisiswa ngokukholwa. Nikhona bazalwane, umuntu ulungisiswa ngabazalwane lowo muntu kuthiwe ulungile ngoba kungene ukukholwa kuye. Imvelo yomuntu ayimenza umuntu alunge okukaNkulunkulu, noma angagonwa ngendlela alunge ngayo. Kodwa lokho kulunga kwenzela kumsebenzini. Kubiza ukuthi abe nobuhlobo noJesu, ngoba kungumsebenzi ophelele kaJesu ukuthi amlungisise umuntu, ngoba uJesu udlula imgoqwa
umuntu open. Akasifundele the first person ngithethela befundisa. Ngizokuncela just a scripture reading. Abana befundisi bazolishumayela leli verse. Sasa hlabelela shama chorus. No mfundisi uhlahlo ibeat. Kana hlabelela uthi njengentombi yeshukwa. Umfundisi uhlala ukude ne-microphone ngako yakhuphuka manje. Awusondele ngapha mfundisi uhlala. Usondele ngapha. Sondele ngapha egameni likaJesu. Asifundeni bazalwane. Ngiyazi ukuthi usemsebenzini bazalwane. Ake sifunde amaHubo 92. Ukhona sesitholele. Ukhona sitholele amaHubo 92 verse 12. Sime ku verse 15. Ngithethela verse 12. Olungileyo uyahluma njengesundu, uyakhula njengomsedari eLibanoni. Batshaliwe endlini kaJehova, bamile emadeleni kaNkulunkulu wethu. Nasebudaleni bayakuthela ithelo, bahlume babe luhlaza, ukuze bashumayele ukuthi uJehova ulungile, uyidwala lami okungekho kuye ukungalungi. Okungekho kuye ukungalungi. Sondela ke wena wasembo, sondela uhlale la. Sondela wena wasembo, sibusinde simaphandle. Esaphamba kwanguni bavunga abathi inhlambe yaphelele njengoba bataphumela. Hallelujah. Amalanga amahle. Hallelujah. Ohlala khona, hlala khona mfethu. Ahlala nombani wasembo. Hallelujah. Sanibonani bazalwane. Awuphinde ufondele lefesi. Hallelujah. Ngithi verse 12. Olungileyo Kukhona umuntu obizwa ngokuthi olungileyo. Uthando lomuntu bazalwane olungileyo. Mhlawumbe mase ngalibeka kahle asithi ophelele. Hallelujah. Khona umuntu olungileyo. Leli hubo bazalwane. Siyazi ukuthi
mahubo esijwayele ukuzwa la emnyango kethiwe yabhala uDavid. Kodwa masosondela uyabona ukuthi akuyena uDavid yedwa obhala amahubo. Oh yeah. Amanye abhalwe amadodana kaKhora. Hallelujah. Ishe ama-chapters awu-11 abhala amadodana kaKhora. Hallelujah. Kuyona incwadi yamahubo kunama-chapters ekuthiwa i-order ayaziwa. Yeah. Chapter 92 esimfundayo i-order yakhona ayaziwa. Yeah. Kodwa akusikhathasi ukuthi ayaziwa, because igama likaPawule cannot save your soul. Igama likaMetho cannot save your soul. Akulona igama lombhali elisho utho, kodwa ukuthi laye singamazwa wabhala wayephuthwa amandla. Oh yeah. Jesus. Izimpikiswano ezikumascholars kuye ngokuthi wena usondela kanjani eBhayibhelini. Oh, glory to Jesus. Mafuna incwadi yamaHebheru, abanye bathayo uPeter, abanye bathi uPaul, bese bakhona bathi akaziwa. Now ukuze wazi ukuthi ubani obhalile kuya ngokuthi usondela kanjani wena. Hallelujah. Now look at the Bible. Kukhona olungile. Awufundele olungileyo. Olungileyo uyahluma njengesuthu, uyakhula njengomsedane. Ibambe lo olungileyo, intabanga kuvela igama elithi uyahluma, ukuthi ubhekane nezimpi kwavalwa amehlo kwathiwa kuphelile, kwaphela bonke abantu. Sawuyabona ukuthi noma engaziwa i-order, kodwa siyatshena ukuthi uDavid ngoba uDavid uzalwe waze wazondwa. Noma sekuthothwa abangasho ukuthi ngizele umfana kwathiwa irent, ngizele ndele umphunzo lo. uDavid. Now iBhayibheli ke lithi olungileyo alungileyo uyahluma, noma eqothiwe kwaphela kodwa uyahluma. uyahluma. Hallelujah. Kunezinto ezimqedayo umuntu abambonayo baphelelwe yithemba ngaye, kodwa ubulungu obubuye kumenza hluma. Njengesuthu. Angithi ithemba babili abakhona nongalungile. Lo alungile yena ungahluma olungile, kusho ukuthi ongalungile wenzekani? Awuba umbuka 20:7, uJobe 20:7. Nomnike umuntu okusho ngasemkhuleni. Job 20:7. Awuqale verse 6. Noma ubukhulu bakhe
ukhuphukela ezulwini. Qala ku verse 5. Qala ku verse 5. Yeah. Ukuthi ukujabula kwababi kufishane. Umuntu omumbi noma ongalungile noma engathi uyajabula kodwa ukujabula kwakhe kunjani bazalwane kufishane. Uyazona. Umuntu ongalungile noma engajabula kodwa ukujabula kwakhe kungani bazalwane. Udavide ngagisho ngashelela ngibona umuntu ephumelele endleleni. Abantu bazalwane bayeke indaba kaNkulunkulu noma indaba kaJesu bayekiswa ukubona ababi bejabule. Mhla kwaphuma into kaJesu uyobona abantu beqala bedayisa amanzi, uyobona abantu beqala bethozana nenhlabathi zamathuna. Ngoba la ubona khona kusetshenziswa iwasho naba-faith water, abantu baphume endaweni ekuyiyo bafuna ukuzilinganisa nabantu abangalungile abababona bejabula. Kanti ukujabula kwabo kufishane. Wathi ngihlebele nebhiyeso omncane. Uyazi wayengisebenza. Bengingafuni ingane zami zithuka uNkulunkulu mase ngilambile. Futhi bengingafuni ukuthi uma ngilamba ngibelesele bona ngithi ngondle. Lethakhe bazalwane. Awubukela umuntu ongalungile. Awubukela umuntu ongalungile. Ujabula baba ungafunda ngale nto sibathayo. Uvuko. Verse 5. Yes. Ukuthi ukujabula asiqale ku4. Awukwazi yini ukuba lokhu kungokwasendulo? Ananzi lokhu kungokwasendulo. Solokhu abantu babekwe emhlabeni. Selokhu abantu badala kusekeliswe. Ukuthi uyazi bazomhlaba ke silokhu sibuyele emuva nje. Leli hubu 92 ubusetshenziswa emasinagogeni ngesikhathi seSabatha. Leli hubo leli elinye lamahubo ebelisebenza kwiSabatha emasinagogeni. Funda ukuthi ukujabula kwababi kufishane. Ukujabula kwababi kufishane. Nokuthokoza kwabangenaNkulunkulu kungakuphazima kweso nje. Noma beyithukuza bejabula. Beshaya ithomo beshaya umkhwenkwa. Kodwa lapho kufishane kuyaphela. Phela siyadlula kulezi zinto. Ungangizwa. Angisho kubi. Kodwa kubi kwababi. Jesus. Ukujabula ngisebejabula nje ukujabula babongakanani bazalwane. Ungashiyi uNkulunkulu ushiye uJesu umshiyele into encane ezophela. My God. Sinendawo ezonakethe eziphuma ensindisweni zaphunyiswa injabulo ukuthi twende baby. Noma umthelemba vela ibone upheli ngempela. Hayibo. Manje bathiwa baby akasabani ngisho ukuthi umthelemba unamzwezwe uvela ibone upheli.
Jesus. Umbani uvela phe umuhle wena ubadlula lapho avele naye akasasibondini isibuko. Yabana manje usufuna ubadlula bonke lapho. Umuhle nje umuhle mangibuka wena nje ungathi seniphekwe teaspoon sobabili. Hayibo. Angase masalane nizothiwa intombazane ebingafanele ebingahlabelele njena umhlaba nizothula le ndoda. Uma yayizala ingane kuthiwa isibuyele endodeni. Uhlulwa ukubekezela ngaphakathi. Jesus. Inyama yashumayela kanye yamkhumbuza into ayaziyo waphuma. Yes. Wena mzalwane uNkulunkulu ukuthembile wayeseyakubiyela adarande athiwe insimi ehluthulelwe. Jesus. uNkulunkulu edaranda ngokuthi insimi ehluthulelwe. Mawusondela kahle eBhayibhelini uzobona ukuthi kwi-Old Testament uSathane ubekwazi ukusondela khulume kuNkulunkulu ngawe. Kwi-Old Testament namhla uSathane eyocela uJobe kwi-Old Testament, but kwi-New Testament akanawo amandla uSathane okujomba amalanga bomlilo. Hallelujah. My God. Now, uNkulunkulu uphambene ngenzela ukuthi ukubiyele. Kodwa wena mawuphuma kujomba wena. Ngoba kungena izinto zangaphandle zigcwale kuwe. Bese kufa ugange. Wena ke ubiyelwe uyathandwa emazulwini. Tshela umakhelwane wakho thina ngiyathandwa emazulwini. Winzima ehluthulelweyo mozokushiya ngenxa yosizo ncane bese uyaphuma. Ngoba injabulo yababe yesikhashana. Mawuhluleka ngaphakathi kaka. Bakhona bazokuphakamisa izandla bathi mfethu kusahambeka. Ngoba la uyakhona kungenzeka ungabuyi. Akubona bonke ababuyayo. Abanye kugcina sekumlando njengoba ehlabelela. Jesus. Sabuyeki. My God. Ukuthi ukujabula kwababi kufishane. Yes, kufishane. Nokuthokoza kwabangenaNkulunkulu kungokuphazima kweso nje. Kukhona abantu abizwa ngokuthi abangenaNkulunkulu. Ukuthokoza kwabo kungokuphazima kweso. Jesus. 6. Noma ubukhulu bakhe bukhuphukela ezulwini. Lowo muntu loyo ongalungile noma engaduma aze akhabe njengoJeshuruni ukhuphukela ezulwini emafini. Funda kuba njalo. Nekhanda lakhe lifinyelele emafwini. Ikhanda lakhe lisho udumo lwakhe lwaziwe ezweni lonke. Noma engahlonishwa udumo lwakhe lwaziwe. Kodwa uma engalungile kuzoba nemfundo. Uyakuba
uyakuphupha kuze kube phakade njengamasimba. Funda noze yafunda lelo verse. Uyakuphupha kuze kube phakade njengamasimba akhe. Akabani lawo umuntu alungile lithi iBhayibheli uyaphupha kwase kuba phakade uyoyiphe nganqamuka uphupha komuntu ongenaJesu. Hayibo. Uqala uphupha ephila uma akamamukela uJesu uyaqhubeka uyaphupha. Udlana inhlobo lapha yodlala udlana umuntu ophuphayo. Hayibo. Ukhawulana naye uxhomene nomntwana ophupha ngoba ubhubhe qhube lento ethi kuze baphela isho ukuthi ubhubhe qhubeke kuze kube wamukela uJesu uyamvuma ngoba into esilamulele ebhubheni ukumvuma uJesu. Ukuba bephakade lelana Abambonayo bayokuthi uphi na? Uyakuphupha kuze kube phakade yabo njengamasimba akhe. uyabazi abantu masebesenza ngcwele bathuthuka inhlamba kodwa bephupha yena kusekube phakade. Awu kodwa likaBishop alisho njalo awufunde alisho njalo futhi Verse 7. Uyakuphupha kuze kube phakade. Iyafana le nto. Njengendle yakhe. mhlawumbe bazalwane ake sihlahlele lento ethi njengendle yakhe. Ungathola uphuphathe baphakade ngendle kusho ukuthi kuye kukhona into yasendle. Njengoba ephila engenaNkulunkulu uphila enento yasendle. Lento yasendle uma eyikhipha uyikhipha engabheki emuva. Uyikhipha engabi na-interest kuyo. Now everybody uyaphuphathe bephakade njengayo yakhe. Umuntu engalungile noma esemuhle gqoka kahle kodwa gqoka umuntu ophuphayo njengendle. Umuntu uyezwana ngamanye amazwi akahlumi. Glory to Jesus. Akenza into engibazalwane akahlumi ngoba into eyenza umuntu ahlume ukukhona kukaJesu. uJesu wenza ukuthi ungafeli ehlane. Uma sesikushaya uthi mawuthi uyabuka uJesu akuvula amehlo. Ngoba uJesu ukukhombisa isimo sempilo kuyo. uJesu akafani nedlozi. uJesu uqonda wena ngqo.
umlamleli. Bese kuthi umsebenzi kaMoya oNgcwele is to comfort you. Ngoba uyicomfort uMoya oNgcwele. Uthi la uthi uyahluleka khona, uthi uphositha wona athi come on, you'll make it. Uma bekhela bonke uMoya oNgcwele umduduzi uyena othi you'll make it. Umoya oNgcwele athi you'll make it. Ngesikhathi uphelelwa yithemba uthi ngizothatha lekuhlanganise naye uMoya oNgcwele athi come on, you'll make it. Umoya oNgcwele abese ekutshena izinto ezingakenzeki utshene uye, akutshene ngohambo lwakho umsebenzi kaMoya oNgcwele. Bese igama likaJesu lilokhu likuwe lolu lusebenzisa ezimpini. Mawudibana nempi ngisho ngathi ngegama likaJehova idimoni livele lihleke. Uthi ngegama likaMoya oNgcwele livele lihleke idimoni. Ngoba igama eligunyaziwe igama elithi Jesu iyona overall. Hallelujah. Uyaphupha thibe phakani. Kodwa madoda abazalwane. Awubuke lo lungile mfowethu. Qhubeka. Namba befundisa bethe. Olungileyo. Yes, olungile. Uyahluma njengesuthu. Sikhuluma ngomuntu enoJesu. Uyezwa na? Engenalo isonto enoJesu. Ngoba inomehluko lento yokuba nesonto noma noJesu. Ngoba uJesu ushaya umthetho. Awukwazi ukuba noJesu kodwa ufane nayizolo. Ngeke ube noJesu uqhubeka ube yinuku kodwa unoJesu. Wabona inuku enoJesu. Uyazi ukuthi khona izinto ey'shadile kuthiwa yinuku nevila. Inuku nevila zibambene ngokuqala. Ziphila kanje. Awukwazi ukuba noJesu kanti wena uyinuku noma uyivila. Glory to Jesus. Angithi ngoba kuhlezi wena esikoleni kuhleli wa 4 days usheshe ubone uphuthu ubunuku ubone ukuthi uphuthu ubunuku kuthiwa vukane sikheza omzomnyethi ayaya ake ngivuke ngiphelelwe yigana ugeza ke nabo yigana. Angisheshe ngeze khona ngophelelwa yigama. Ukuba bambona abantu ngabuthi shwishwe isithombe sebhasi. Sawuyabona ukuthi yinuku leli. Kodwa kuna ifanganisa abantu abaphele. Hallelujah. Uyazi umuntu oyinuka kaphanda umshado uyafa. Okay, yinuka be umnashe madodeni. Uthi washadisa inuka. Let me unashe. Wathomba usakwazi sivele sibona indoda ekhalwe inuka siyibona ngehlise ujantshi. Awu. Ukuthi ayiganwane ihlale kahle kahle ufada. Adonai God, sivele sibuka indoda
sibuka uChris ujudge. unojantshi ababizohamba esitima iKaizer Chiefs. Hallelujah. Uma sewumamukele uJesu uwami uba clean nasekhaya uba clean. Uyakhuthalela ukwasha, ukhuthalela ukugeza, uyakhuthalela ukwasha izitsha, uyakhuthalela ukuthundwa. Awucabanga ufike ekhaya nomzalwane ubehlangane nohlamvu likabhontshisi nesipuni silesiphambi komnyama kodwa kafakazi uyaqeqebula manje ujob isipuni Jesus ukomanda wamanungu. Hallelujah. Umuntu bazalwane uma emukela uJesu akupheli ngokuthi bambonile mphakamisana kuba ne-change ngoba lanto kaJesu it's about the transformation. Uyaguqulwa emsebenzini kuyazi ukuthi na unjani uyakholwa. Esikoleni kuyazi ukuthi unjani wena uyakholwa. So ubizwa ngolungileyo. Angithi sithayini uhamsana nevi. Fasana kuyavuka amanzi ogeza sefikile. Kube khona ufele oyiqubiselayo. Oza nyakaziswe athayi ngovuka. Hayi khona indishi. Uyabona ukuthi yini uone. Now iBhayibheli lithi bazalwane olungile yena uyahluma. Kwizimpi obhekene nazo uyahluma uyanqoba. Uyakhula njengomsedari eLebanon. Akhule njengomsedari kophi bazalwane eLebanon. Yini iBhayibheli likhuluma emakhulunkulu bese likhuluma ngomsedari bese lizokhuluma ngeLebanon. Ingoba umsedari esinye seyihlahla esigalandwa ngoqina. Ingakho ke kuthiwa izwi laNkulunkulu liyayiphula nayo ayona lephukayo ephuka kalula kodwa kuthiwa izwi laNkulunkulu liyenzela liyayiphula. Elemsedari akuyona eyakunoma isiphi isigodi yaseLebanon. iLebanon kwimephu isondelene nendawo esiqeshane ebizothi iBhashani. Indawo ebifunde kakhulu eJisefashani ney'nkunzi zakhona bey'delebheni. uJesu bazala uma umprofeta ngoJesu uzwakala ethi iy'nkunzi zaseBhashani ziyambunganyela zay'delebheni kodwa umebuka abantu abazombethela uthi iy'nkunzi zaseBhashani. Athi siyambona abesethi umbonda wabani. Hallelujah. Now uyakhula akhule njengesulu funda. Batshaliwe Labo bantu abalungileyo batshaliwe njengoba bona behluma nje inkinga ukuthi bona batshaliwe. Mntakababa wena usethiyeni likasomandla ongesatshiswa umuntu noma umuntu engakubukela phansi wena ukotshaliweyo basuku
makade watshala kuwe. Hallelujah. Batshaliwe endlini kaJehova. Hey. Babuka. Batshalwe endlini kaJehova. Ngoba endlini kaJehova ila kufakwe khona imbewu. Kutshalwa abantu abalungile endlini kaJehova. Yes. Bamila emadleleni kaNkulunkulu wethu. Suka manje. Batshalwa endlini basebemile emadleleni. uNkulunkulu wethu. Bamila. Batshalwa nabamile. Bamila. Batshalwa bamile. Ngoba batshalwa la endlini. Kodwa mabemila. Abantu bebangamazi ukuthi kokuphi la kuphehwa khona. Ababona sebemilile. Bamile emadleleni. Glory to Jesus. Inamandla lento. Hallelujah. Wamile emadleleni wami. uNkulunkulu wethu. Kusuka madoda. Amadimoni aqedile ngawo akhola umila. Hallelujah. Ngoba njengoba usifuna shukela nje imibuso yobumnyama yayigarantile impilo yethu. Khona leyo yesikono Sathane uyaqeda ngempilo yethu. Kwasho ukuthi sitshalweni. Nasebudaleni. Lalela. Old age. Ebudaleni wabo. Bayakuthela. Awubuke ebudaleni. Sekuthiwa ayikho into esile kuba uthi umuntu mase khulile ukhula afike kwistage esiveza ubunjalo bakhe. Bese uthi umndeni hayi akangabe sabona ngoba useyahema kanti usekuvela izinto eziwuye. Awukwazi kade umzalwane othi mawuguga wena ugugele bahlozini. Hallelujah. Awukwazi ukuthi kade umzalwane othi ngoba usuyaguga khona sothi waye usuyaguga usuyaqala manje ukhonza amahlozi. Hari umuntu mayegugu uyadilika sodilika umthangana. Hallelujah. Umuntu maseguga iyaqala ukhala yonke inhleke ngokuseyaguga. Kodwa uma kuxega isakhiwo sakhe ukhona into yangaphakathi. Atufawu yona yenziwa nja imihla namalanga. Uyazona awufunde lelo verse nawe ngifuna Nasebudaleni. yes nasebudaleni Bayakuthela izithelo. bayothela awucabanga kuthela isihlahla esidala isihlahla awusuka amakhaya ungathi wabona amakhehla ethwele. Oh, glory to Jesus. Uthi ma kuthiwa anisho bese nithi ngibabazo wangifela lithele ithele ebudaleni bayo. Hallelujah. Lithi ngiyakhutha kodwa ngikhutha kuKristu. Hallelujah. Hallelujah. Bayothela ithele benze njani? Bahlume. Awumadoda bahluma begugile. Zihluma izalukwazi zami zihlume egugile. Uzizwe ihlabelela sithi nasemanzini abilayo ngiyohlala ngilindele uJesu. Nasemanzini abilayo ngiyohlala ngilindele uJesu. Oh, glory to Jesus. Into ebheke kuyo zibheke empumeni. Bahlume babehlaza. Hallelujah. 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 Ungavumi age ihlukanise nokuthi usene inkani yoguga.
Uyabaza abantu ebangene mhlawumbe awusenentando yokuguga. Usho uhola gogo ngamamukela uJesu. Holoko. Hayi wena ngitshela usaze lwane ndani nje kodwa phela yokuguga. Oh hallelujah. Nasekudaleni baba. Bayohluma babehlaza bathele izithelo. Usondela abantu ubona begugile. Hallelujah. Hallelujah. Bakopozele kuye. Efundele mfisi. Bahlume babeluhlaza ukuze bashumayele ukuthi basebeshumayela babeluhlaza ukuze bashumayele ukuthi bashumayele ukuthi yes uJehova ulungile. bakhulume ngokulunga kaJehova baboshanazi. Hallelujah. Izulu lisabe. Hallelujah. Umuntu olungileyo ungokaNkulunkulu. Kodwa umuntu ongalungileyo akusiyena okaNkulunkulu. Olungileyo ungokaNkulunkulu. Incwadi yesithathu kaJohane. Owenza okuhle ungokaNkulunkulu kodwa owenza okubi akambonanga uNkulunkulu. uJesu encwadini kaLuke uke wakhuluma ngento eyisimangaliso. Wakhuluma ngokuthula. Ngoba umuntu olungileyo uba nokuthula. Kodwa umuntu ongalungileyo akabi nakho ukuthula. Uma umzalwane nje nomzalwane engalunga kungaba nokuthula kubazalwane. Kube nokuthula emabranchini. Kube nokuthula futhi nasebandleni. Ngoba ibandla lakhiwe ngabantu abalungileyo. Hallelujah. Luke 13 verse 31. uJesu yofa, wayazi ukuthi useyofa. Bamtshela umyalezo ukuthi uHerod ufuna ukumbulala. Kodwa uJesu akakunaki lokho. Unaka into yaseJerusalema yokulunga nje. Unaka into yaseJerusalema yokuthula uJesu. Ufisa nje ukuthi kube nokuthula. Manje ke ukhala ngeJerusalema. Uthi wena owabulala abaprofeti okhanda ngamatshe laba abathunyelwe kubo kukaningi ngilangazelela ukuqoqa abantu bakho njengesikhukhukazi sikhoselisa amachwane aso phansi kwamaphiko aso kodwa anivumanga. uJesu buka iJerusalema ubuka njengendawo egcwele ipolitics, egcwele ukungalungi, egcwele ukungabi nakuthula.
manje ke uJesu uyabona ukuthi uzofa kodwa iwari yakhe inhliziyo yakhe isele eJerusalema elizosala lingenathula. Thanda ke uDavide yena ku-122 kumahubo 122 uthi ngajabula lapho bethi kimi asiye endlini kaJehova masethi inyawo zami zase zikuwe Jerusalema. Hallelujah. Ngoba indlu kaNkulunkulu fanele ibe indawo enokuthula. Umuntu engathi maye endlini kaJehova aye ingqondo yakhe ibalisa, aye inhliziyo yakhe ingenakho ukuthula, ngoba indawo iJerusalema indawo kaNkulunkulu, indawo yokuthula. Nawu uDavide-ke uthi maye yakhona eJerusalema uthi ngajabula mabethi ngiye eJerusalema. Ngamanye amazwi umphefumulo noma umoya kaDavide uyavuma, ney'nyawo zakhe seyifinyelele khona, inhliziyo yakhe isifikile eJerusalema. Ngamanye amazwi kune-alignment between umoya ney'nyawo, ungabi sendaweni kodwa umoya ungafuni. Now, iJerusalema indawo kaNkulunkulu enokuthula, yamukela noma ubani, ine-welcoming spirit, yenza ukuthi kube nomama ubhishophu ohaga bonke abazalwane, kube nobaba ubhishophu ohlawula bonke abantu. Ngoba wonke umuntu maye yakhona uye endaweni enokuthula, uye endaweni enokwamukeleka. Uthi uDavide ngajabula lapho bethi kimi asiye endlini kaJehova, inyawo zami zase zikuwe. Sikhulekele ukuthula. Verse 7 walapho uthi asikhulekele ukuthula eJerusalema, ngoba umuntu olungileyo unokuthula. Yediphephele angenakho ukuthula angayibona inkosi. Ngiyibona Nkosi. Angenakho ukuthula angayibona inkosi. Hallelujah. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Athi umbhali olungileyo ophila ngokukhona. Alibonge igama lenkosi. Okusho ukuthi ngamanye amazwi ukukholwa kuveza ithelo noma kuveza ukulunga kukaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Ma umuntu amukele uJesu kuvela ukulunga kukaNkulunkulu kuye. Okusho ukuthi ngamanye amazwi kwenzeka i-reflection ukulunga kukaNkulunkulu ephezulu kwehlela kuye, kubonakale kubona abantu basemhlabeni bebone ukulunga, bebone uNkulunkulu kuwe. Hallelujah. Athu Amos, uma ibekwa intambo yomthofu ngabe wokumisa kungabe ulungile na? Hallelujah. Uma ngabe uJehova ebeka intambo yomthofu umisa, ngabe ufunyana ulungile na? Intoni intambo yomthofu? Intambo yomthofu lithi elesilungu a-plumb line. Ngamanye amazwi laba bantu abakhayo kunalento le abayiphathayo ebizwa ngokuthiwa i-spirit level noma i-vater pass. Uma
uma ngabe ebeka iskini ukuze ebone ukuthi ulayini uqondile, kufanele sibeke iskini ayibeke bese beka ivater pass alibawa igama lenkosi echeke ukuthi ngabe ulayini ulungile na. So uthi-ke u-Amos ma kubekwa intambo yomkhofu ukumise empilweni yakho, nawe ufunyana ulungile na, ngoba olungileyo wophila ngokukhona. Olungileyo uzophila ngokukholwa. Olungileyo uzophila ngokukholwa. Uma sewufinyelele kulungeni, kunezinto ezenzekayo ezikuveza obala ukuthi sewulungile. Uvele uvukwe izwi, uphile kulona uhambe nalo elithi nje ngakho lokhu sinale nkonzo. Njengokuba sahawukelwa asithangani, kodwa sizilahlile izinto ezifihliwe zehlazo. Make wafika kulungeni, izinto zehlazo zibalekela zona emandleni okulunga onikezwe khona. Haleluya. Athi asihambi ngobuqili. Ukulunga kuyamvalela umuntu ayedwa athi ngizolumela ivangeli, ngeke ngibatambele amanga abazalwane, ngeke ngibatambele amanga abangcwele, nomoya oyingcwele uqobo ngemqambele amanga. Haleluya. Akanabuqili. Asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu. Maseke lithi uma umuntu mayehamba ngokulunga, usuke sekunemfihla aphila kuyona. Imfihla abantu abangakwazi ukuphila kuyona, ngoba abantu basemhlabeni kahle kahle ukulunga akufinyelele kubo. Haleluya. Kodwa thina ukulunga esesingene kukho bazalwane. Glory to Jesus. Hallelujah. Sifela simemeze ngazulinye. Sithi kepha nalivangeli basifihlakele kwabalahlekayo. Lifihlakele kubona bodwa kodwa kuthina laphini. Ngoba singabalungayo, abalungisiswayo, amapharadeni sobe silungile. Oh, amen. Hallelujah. Olungileyo uphila ngokholwa. Asikhulume lento. Olungileyo uzophila ngokukholwa. What is faith? Olungileyo uzophila ngokukholwa. Hallelujah. Ukukholwa kukwenza uphile kwilevel engaphezulu komuntu. Ukukholwa kukwenza uphile kwilevel engaphezulu kokuba umuntu. Ukukholwa yiyona nto kuphela ejabulisa uNkulunkulu. Faith. Ifaith bazalwane yenza ukwazi ukunqoba iziphi zonke kulelo hambo lokukholwa. That is faith. Hallelujah. Ifaith ingamandla oqhubeka endleleni yensindiso. That is faith. Ifaith bazalwane yenza
sokuthi noma ngabe yini odibana nayo uyiphushe ngokukholwa. Into eyifunayo uyidawunloda ngokukholwa. Ungakayiboni uyilanda ngokukholwa kube ngathi sikhona. Uyayidawunloda i-app le-eFaith, i-app yokudawunloda izinto ezweni likamoya zize zimanifeste. I-app awukwazi bazalwane kula mpilo yenzindisa awukwazi ukuphila kanti awunayo le app. Uyabona le app? Hey, sabe fundisi. Ungano le phone enhle yande mfowethu. Buka ngamafoni. Uyabo? Ngoba angwazi amagama awo asiwaphe igama. Asithi ngoba mina ngithwala u-3310. Ake sithi lamafoni o-3310 bobabili. Uyezwa na? Now uBishop udownloade i-app ebizwa ngokuthi i-Truecaller. Uyezwa na? Bese kuzothi uShanazi akayidownload. Kodwa bobabili banamafoni afanayo. Uma uBishop umfonela uzobona ukuthi ubani lo onjani. Kodwa ucingo lungene efonini efanayo. Ma ufonela uShanazi, uShanazi ahluleke ukubona. Kodwa usebenzisa ifoni efanayo. Umehluko ukuthi kukhona ne-app nongenayo. Now that is faith. La kwi-faith bazalwane ungabhuqabhuqwa izinto uphile kwi-denial uzothi kunezinto engenzeki. Inkinga awuna faith, le app awuyidownloadanga. Ngamazi umuntu ophila kwi-denial. Ufetho wena uyagula nesifo esithile idla amaphilisi. Athi ngofanele namaphilisi ngemali. Ukuyidinaye. Hallelujah. Now, abese ethi awukwazi ukuphila. Uyezwa na? Kuba umuntu ongena faith uhleze ephila kuma impossibilities. Umuntu ongena faith ingakho behambe inyanga. Ifaith ayikho. Wazi ukuthi akakwazi ukuphila engasathintanga nje impepho ihlale ekhaya ingekho. Akana faith. Now kuphila isikuquza lesingena faith asimthokozisa uNkulunkulu. Uma ungenayo ifaith ungumuntu othi uNkulunkulu akanamandla. Ingabona ngiphambe akwenze ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. So uma wena ungena faith uphila amandla kaNkulunkulu. Ngoba ifaith iphilisa ezweni abantu abangafiki kulo. Uma sithandaza sinawe kube nesikhathi esinyukayo kuso sinyuke bese sifika la sikhohlwa khona ukuthi ukhohlwa ukuthi unomfazi. Uma usufika kule level uyakhohlwa. Angithi nomushumela ukhona isikhathi oshumela khona ucabanga isikhathi bekhona isikhathi la ukhohlwa isikhathi. Manje wena unomfazi olokhu ekutshela isikhathi ekubhekela isikhathi. Kusho uzofika nini kule level yokhohlwa la abantu bengamusho amen uzwe kunemvuma ka-amen ephusha ngemuva. That is faith. Ifaith iyadownload izinto.
khona izinto engenzeka empilweni yakho kushoda i-app yokholwa. App yokholwa olungileyo uzophila ngokholwa. Haleluya. Sesiyathandaza. Angithi kabasika sesiyathandaza. Haleluya. Haleluya. IBhayibheli ke lithi ke olungileyo. Nathi into khabazela nje ngoba la ekhaya umuntu ufana fele pulpit ashumayele. Nathi lento ethi olungileyo. Ngoba la ukuthi olungileyo ingasethithi. Ucabanga ukuthi sikhuluma ngalokho kulunga kwakho. Kanti lokho kulunga esikhuluma ngakho yilokho kulunga kuza ngoJesu. Phela uJesu alungisisa. Phela uJesu awenza umuntu alunge. Ngokwasezulwini umuntu ulunga ngoJesu. Uma wonke amamukela ngoJesu ezulwini akalunganga. Kodwa iphi lengane efunda iBhayibheli maziwa? Wena ungacabanga ukuthi sikhuluma ngokulunga nje, sikhuluma ngalokho kwemvelo. Alithi iBhayibheli konjengayiphatha ingcolileyo. Kodwa abantu abalungile ngempela, kodwa abangazoya ezulwini, kodwa abantu abalunge ngempela, abangajoli abangajolisi, abalunge ngempela. Abangajoli abangathakathi, abalunge ngempela. Kodwa bayesibekwe. Okay, come on. All of that sugar is very safe and massive. Hallelujah. Kokana ulunga bantu bami. Akuza ngoJesu. Sanibonani bazalwane. Glory to Jesus. Kona abantu abakhambisa bona. Ngithi lapho kulungile. Hallelujah. Afete lo nkosikazi aphinda amamukele ngoba ngokwakhe ngakholwa yini sizathu ulungile. Hallelujah. Verse 9 is very safe and God. Sanibonani bazalwane. Uyashuma njengesu. Uyashuma njengesu. Thina ngeke sifise ngomthakathi. Thina siyohluma nje. Njengesu. Thina siyohluma nje. Ngeke siyohluma. Hallelujah. Siyohluma nje. Siyohluma nje. Hallelujah. Abathembayo besika libeyamila. Abathi besika liyamila. Abasiyashuma thina.
Sithi phapha eKamasela. Sikalwa endlini simile amagekeni. Hallelujah. Asho David. Athi noma ngiyahamba engcodini nathi silokufa. Mina ngesaba kubi. Sanibonani bazalwane. Athi yakhala. Ingafuna. Bangwetha. Hallelujah. Baba ngiyashuma. Baba ngiyashuma. Hallelujah. Ngiyashuma. Yakathakala ngaba basanqomile. Solonke nje masabonakala lisiko. Liyaleka ngaba basikile manje. Umthetho wethu bathi siyaphela kanti siyaqala. Umthetho wethu bathi sifile kanti siyaphila. Umthetho wethu bathi impilo yefangele ngoba bayibona namhlanje kanti izoqhamuka. Hallelujah. Glory to Jesus. Ufunde nathi iBhayibheli. Ufunde nathi iBhayibheli. Incwadi ka1 John. Jacob uthi 1 John sheshisa mntana. Ufunde khona chapter 5. Hallelujah. Ufunde chapter 5. Hallelujah. Glory to God. Chapter 5. Go 1 John. Hamba ufunde. Qala verse number 10. Use uyoma lapha ya. Go verse number 12. Qala verse 12 kana ngizoso kahle. Awushaye ngizwe. Okholwa indodana kaNkulunkulu. Unobufakazi phakathi kwabo. Okholwa indodana kaNkulunkulu Khamasela. Khona izinto ezifakazayo kuyo. Ubufakazi. Masiyathola khona sinobufakazi phakathi kwabo. Kumele ongakholwa uNkulunkulu. Ongakholwa uNkulunkulu. Umenze umqambi manga. Uyabona nje ongakholwa uNkulunkulu umenze umqambi manga. Ukuthi wadala wena, ukuthi wenza wena, umenze umqambi manga. Wena uthi awubhalwanga, wena uthi wawazalwa kini, uthi wawazalwa wayihlomkhulu, kanti awusuka yihlomkhulu, wena usuka esirweni. Hallelujah. Funda started one piece. Ngokuba engakholwanga ubufakazi uNkulunkulu afakazile. Ngokuba engakholwanga ubufakazi kaNkulunkulu afakazile. Hallelujah. Yilabo ubufakazi uNkulunkulu afakazile. Ukuthi uNkulunkulu usiphila uphila phakathi. uNkulunkulu usiphila uphila kanti basalwana. Nalokhu kuphila kusendodaneni yakhe. Nalokhu kuphila kuSjesu indodana yakhe. Uma ungenayo Jesu awunakho ukuphila. Uma ungenayo Jesu awunakho ukuphila. Uma ungenayo Jesu awulungile. Noma bangathi abantu ulungile kodwa awulunganga. Noma abantu bangathi uright kodwa awukho right. Hallelujah. Onayo indoda unokuphila. Hallelujah. Hallelujah. Onayo indoda unokuphila. Lomona ndoda nani bazalwane. Awongisho phela. Lomona ndoda nani. Lomona ndoda
unayo uNkulunkulu usemangcwabeni, unayo uJesu usemathuneni. NginoNkulunkulu ovuke ekufeni, wenyuka elizweni, elinga kwesomnene. SikaNkulunkulu Baba uyangicusela amalanga onke, sawubona phela ngizawuthatha-ke nawe ukuba sizeshe, ngoba mina ngifuna kahle ubusomluleka njengoyihlo ukuthi nansi into engcono, nansi into engalotsholwa nsuku zonke, nansi into engahlawulelwa nsuku zonke, nansi into engagezwa nsuku zonke, nansi into engaphathanga phakathi, nansi into oshmalade, nansi into engangengaphusi thina, nansi into engangengoma thina, nansi into yaseshulile, nansi into engaloyikhipha ngalutho, nansi into engaphikela uthula, nansi into engafuna enzani yakho, nansi into engafuna lwazakho, nansi into engafuna mhlobo yakho. Nansi into emahala, thatha nansi into Yasekhaya. wecele ngizofa phela. Kuphila okuphakade yini makhaya, kuphila Oh, verse 11. Yilo ubufakazi ukuthi uNkulunkulu usiphila ukuphila phakathi nalokho ukuphila usendodaneni yakhe. usendodaneni yakhe. Simeleleyo bazalwane, simebabazalwane abamamukela uJesu, abayibuyisele enkosini, beze ngaphambili bezobambana nayo inkosi. Uphila phakathi kusendodaneni yakhe uJesu Kristu Inkosi. Lokhu phakade Sabelene kulo phakade uphila okuphakade. Yes. Abafuna uJesu namhlanje, abangalazi bayamukela inkosi, abafunela ukubuka okuza ngokubamukela. Phila okuphakade. Ongakaze yamukela inkosi. Malaza siphakamise isandla, ukuphila kusendodaneni yakhe uKristu Jesu, oyathi mhla usuka kuleli dokodo umuntu oqala uyombona uye, kube ukuthi incwadi ibhaliwe, ukhona noma ukhona. Mema namhlanje nansi inkosi, ongakaze amamukela uJesu, akaze ngaphambili azoyamukela inkosi, ongakaze ahlangane impilo yakhe noJesu, namhlanje siyamema egameni likaJesu ukuthi kuyenzeka, kuyahambeka, amandla ayatholwa, uyalungisiswa, impilo yayizolo iyashiyeka, amandla amasha ayatholwa. Yes, Lord. Silinde wena mntaka, silinde wena, gijima uze ngaphambili.
uzohlangana nenkosi yakho yasezulwini, uzohlangana neyokudalayo, uzohlangana nosonini nanini, umnini mandla wonke. Nangu uJesu ufuna wena, nangu uJesu ulande wena, ufuna ukulungisisa. Ungena ngokwamukela yena yedwa, amnikeza amandla amasha. Philo kuphakathe kuphila. Kuphakathe yona mandla wonke. Phila, phila, phila. Yona mandla wonke. Phila, kuphakathe. Whatever he bought, surrender unto the Lord. Nkulunkulu khona into azoyenza namhlanje lo othi uze ngayo. Yona leyo othi uze ngayo, qiniseka ukuthi ubambe yona ukuze uNkulunkulu akuhambele kuyo. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu ohlabelela thina esebenza obaba. Egameni likaJesu waseNazaretha. Thank you Jesus. Hallelujah. Uhleli esihlalweni
mamazela dumisela isibongo azise kuwe emfihlakalweni emangalisayo umsebenzi wakho uzawubonakala baba wethu onamandla bantwana bakho basondelile kuwe uNkulunkulu ngokwedingo zabo uyakubahambela siyabonga moyengcwele baba ngabashiya abantu egameni likaJesu waseNazaretha sibonga kakhulu Nkosi ethe namandla ubeke emsebenzini wakho bajazwe igama lakho. Thank you Jesus. Ashaya moya ngcwele ezandla abasalwane sishayele Nkosi yasezulwini izandla kakhulu kunalokho basalwane sikhwabele phezulu sibonga ukusebenza kweNkosi umoya ngcwele. Hallelujah. Thank you Lord. Angingenza isimemezelo mase siphethile bazalwane kungekho kusele vumela umemezela inkonzo yasekuseni sizoqala ngehora u9 ekuseni Holy Communion so bese sizodla isidlo senkosi sizocela uChorus leader wethu umama Miyeza kube uyena oholayo ngesikhathi esifaneleyo just to 9 o'clock egameni likaJesu amen. Baba wethu waseThekwini esingidi uyena ozobe siholela uhlelo ekuseni haleluya. Asicela ubaba wethu akhuphuke kancane. Alright, isimemezelo esikhona sivela kubaba kukhona abazalwane abahlelelwe ukuya emanzini amaningi kusasa ekuseni siyacela ukuthi bakhuphukele ofisini kaBaba uBishop lela class ngelokuqala elapha ya ku surgeon yabo ezolandela njengamanje masuka nje la abasuke bona balapha siyobavulela masishane behlangane noBaba uBishop egameni likaJesu sinama ngenyawo sibonga Inkosi sihambe siyophumula. Baba sibonge kakhulu ngalifa lakho naba bantwana bakhe sibusiso